Amandla awethu amandla awethu angibezwe laba bangala amandla awethu elethu lizwe siyodlala neMexico bathi abokufika abasupporti nakancane bathi bafuna sishawa into ongakazi uyibone siyashintsha ekutheni nabahambe onganamaphepha eSouth Africa sithi ozela enza ubugebengu sithi abadayisa idakamizwa sithi abathatha idolo la sithini angithi wonke umuntu unekhaya la azalwa khona lento yokuhamba belala ko home affairs belala emapaki bethi ingoba siyabahlukumeza umuntu ubanjwe yini ogoduke ekhaya ngakazithula ukuthi ngubani sanibonani igama uJacinta uZinhle uMangobese wakaZuma Nxamalala uMsholozi Matomela uLugaju ngila namhlanje ngoba kuthiwa sizodimanda ongokwethu okuyiservice uthi umasipala weTheku awusinike ofanele thina manje izathu sokuthi bengasinike okufanele thina ngoba babhizi banika abantu ekufanele ngaba babanika lamabhilidi kuhlela abantu lapha lesingabazi ubani wala eSouth Africa ofanele ngabe uhleli lapha yana ngoba ithini uyazi isimanga ukuthi lezi itolo lezela lezi itolo ila sathi siyobuza umasipala ukuthi ubaniya kanjani abantu bokufika izitolo banawo yina amaphepha okuyiwona wona wathi umasipala awukucheki bona lokho phekwa lokho bathi kuba khona umuntu oyedwa oba nepermit bese enikeza laba abanye so inqwaba le itolo ila kufanele ngaba zikho ngisho la 342 weyitolo phekwa lokho lezi itolo angithi connect into ekuthiwa ka-environmental compliance la ucomplya khona nezinto zokuqoqa udoti kanjalo manje isitolo masingabhalisiwe ngokusemthethweni abakwazi ngisho ukuzolanda udoti ngendlela efanele mabengawulanda udoti ngendlela efanele laba bayawuthatha udoti bawujikijele ngaphandle the time bewujikijela ngaphandle ungena kephi ungena la ngaphansi kuma-drain lama drain efanele ngabo ahambe amanzi ngenkathi kunetha amanzi ehambe uthatha wonke lo doti udoti usugcwele emapayipini bese kuba khona lento ekuthiwa ikhukhula so silala nje ikhukhula idwala lezayitolo
izitolo. Kanti yini efanele siyenze kumasipala ukuthi uhulumeni usilalele ukuthi masithi umthetho ukhona uyanivumela ukuthi nibaxoshe. Yini enzima ngokuthi nithathe umthetho lo enawo niwusebenzise? Kanti ubani okufanele ahlupheke thina? Ngifuna ukuntshela into yokugcina engizonitshela yona. Sibonga kakhulu iMK ngokuthi lisukumele lo ndaba lokuthi sithole imfuno zethu. Siyabonga kakhulu. Ngizonitshela izinto ezimbili ke bese ngiyahamba. Eyokuqala nqa. Eyokuthi ngomhla 4 November ningayenzi into engasile. Ngizoyibamba lapho nje. Ningayenzi into engasile ngomhla 4 November. Asikho la sikhona ngephutha. Sila ngenxa yamaphutha. Asawafuni ke amaphutha manje. Ongokwethu kuzobuyela kuthina ongafuni futhi ukusinika lokho noma ngabe yiphi inhlangano engafuni ukusinika ongokwethu aseyivoteli niyangizwa. Asiwenze umbhedo. Ngomhla 4 ngizohamba ngizofika njengesiphoke ebusuku mawulele mayenza umbhedo. Sengiyivala ngibonga kakhulu nobuholi beMK for isimemo namhlanje. Ngiyazi ke sezonqanqalaza yonke indawo ukuthi sasivele sibonile ukuthi le march and march istokfela sakaZuma anginendaba. Okusalayo uma ama South Africans ayiMK mangithola ithuba lokukhuluma nawo ngizokhuluma. Ongathandi akagibela ibhanoyi ayo repatriate ayele. Maku istokfela sakaZuma vele ngokwaZuma I don't care. Angeke phela size sitshelwe thina njalo makufanele senze into kufanele kube khona esincetheza kubona. Yingakho kuhlela iminyaka emingaka singayithola izinto esizifunayo ngoba mawufuna into kufanele uncetheze kwikhansela. Uncetheza lana kwikhansela. Ikhansela kufanele uncetheze kuwena ovotayo. Akho khansela esolincethezela la. Niyangizwa? Ikhansela ifuna ukuncethezelwa alihambe nabahambayo. Ikhansela elihlulwa umsebenzi lizohamba nayo ngomhla 30. Niphinde ningilale lokugcina ke. Ngithi mina bakhona abafikayo abade benenzela umsangano unyaka wonke na yonke leminyaka nawe zonke lezikhathi. Mebefika endlini bezonilethela igrosa bethi nibavotele thathani igrosa. Niyangizwa? Nilithathe nenze ngisho ibray ngaleyo grosa. Mebenika iskipha nisithathe futhi niphinde nisule ngaso phansi base nimopha. Yezwa? Kodwa phambi kwabo ningasho lutho nivume lokho abakushoyo. Thatha igrosa, niyangizwa? Thatha igrosa. Kodwa ngomhla ka4 ungayenzi into ebhedayo. Ngoba masuvota uwena wedwa ozobukhona. Malithi ikhansela lishuthele litshela ukuthi umthetho awuvumi. Umthetho awuvumi ukuthi ushuthe ukuthi ufonete uvotele bani yesho. Uvota wena nonembeza wakho. Akho khansela salincethezela kulonyaka niyangizwa. Akho ngisho uhulumeni esowuncethezela kulonyaka niyezwa. Ngoba niba ngaka nje ningitshela ukuthi uhulumeni fanele silalele yena kunokuthi uhulumeni ulalele thina. Sekuphelile ke lokho asakwenzi. Sengivala umhla 30 June. Ngithi ngomhla ka 30 June niyangizwa. Ngithe ubani? Ningizwe kahle ngithi. Ngifuna ningenzele into eyodwa nje ngomhla 30 June noma zibe u2. Ngomhla ka 30 akhona oyedwa ngicela ukuthi aye esitolo ayolutha niyezwa. Akhona oyedwa umuntu ofika kufanele nimshaye niyezwa. Ngoba the minute nibashaya uzobuka thina kuthiwa hawo Nkosi yami Aram zenkosi ishayiwe Jesu oh shame ama South Africa ama vigilante.
kuzothiwa uvele benilambile benifuna ithuba lokuthi nitshontshe lento esiyenzayo ukuthi abantu abahamba asilambile ngoba siyenza ngoba unezingane and uma izingane iqhubeka ziphila ezweni la kukhona abantu esingabazi umuntu ohlangana naye umazi noma uphuma le wabulala abantu noma udla abantu noma umdlwenguli leyo ngane yakho ngelinye ilanga iyobe ihleli nabo bodwa wena uzobe ungasekho lama drugs abayifida izingane zeni njengamanje nawe ngelinye ilanga kungase kube yakhe ingane so ngithi kunina ngomhla ka30 asintshontshi asiluthi into esiyenza ngomhla ka30 siyabatshela nje kahle uhulumeni wethu ukuthi sithi abenzeni anginizwa abenze njani ngomhla